ume ukuze sizokhona ukuhlukana sakhaya. Jeremiah 32 verse 27. Ngabe ukhona yini okumashulayo uNkulunkulu? Amen. Angasondela ufowethu nje. What is the miracle? A miracle is we have to miracle. Isimangaliso lokuthi wena ula. Ngiyabingelela igama lami nguNjabulo odumile. Bafowethu niyazi ngiyamthanda. Ngiphathele indaba ezimnandi. Lapha ngizoniyazwa. Wemthola siniyazwa noma? Ngiphathele indaba ezimnandi bafowethu. Next week siyazwa kunomcimbi omkhulu okuthiwa iNkonkuzelo Maskandi Festival useThekwini. Manje-ke i-ofisi lami lithe uyathanda uNjabulo ejabulana. Lathi hayi asikhiphe amakhumbi awu-4. Amakhumbi awu-4 uhamba mahhala ngeThekwini. Kodwa-ke angithi ukuze kuseseni akulalwa salo. Ofuna ukulala uyayibhekela ngendlela yakhe, osalile uzoyibuyela ngendlela yakhe. Kodwa-ke umgomo uwodwa. Umuntu oyayo ukuze umuntu onethikithi lu-150 ticket. Lu-150 ticket. Shunje wena ku-150 waphethe. Siyazibona bafowethu. Shuthi-ke amakhumbi awu-4 alayisha shuthi 15 rand 60. Shuthi abantu abawu-60 engibacelayo asambeni bafowethu indlela eziningi. Ebese-ke ekhumbini ungena ekhumbini nje uthole isikipha kanje. Uzothola bawungena ekhumbini. So siyakuvela manje. Sikwanisa apha indlebe sawona wokumana wasefresh. Sibonge ukuthi sifikile nabo utwala abakhona lapha. Ungakuthenga lapha namafisa ukushuko. Sanibona fresh. La indlebe sikwazi. Ukwanisa ukusiphelele. But if priority ngamanje umuntu ushuthi onawo 150 first priority uthumela ku-snack ebese yena akuthenge lithi nawe uthengela ithikithi awuzoyithengela wena ngoba wena kwamazelo ayize snack uyakusiphela igama lakho ufake i-cellphone number yakho uyakuzola snack ufakele 150 unayikhetha ithenga ebese kubalulekile abahambayo Saturday next week ngo-5 o'clock in the morning siyasuka la siyeThekwini phela kithi sokubani bathi 5 o'clock wafika ngo-5 ike wena-ke sasa ebese kuthi kodwa umcimbi wakho my phone la esikhothini la kunomcimbi bagodide isikephe
khona usandile zobe namba nami futhi phela uluntu lubuka ekhaya bafowethu uthiwa ngicela ukukhethe uyekhela ngendlela yakho kodwa sokushila akuthi-ke unosipani eThekwini khona uzobala ahlale imali kunemoto emali angeke asoshiya muntu sihamba sonke sifika futhi siphephile kodriver bethu abaphuzi ababheki yini nje mana mkhaya Because the date yokubhalisa ingolwesibili umusi ungamtholi uyafika bhalisa for date kodwa nje ilanga lokuvala lingolwesibili bashaya ukuthatha sekuvalile manje yonke into yakho safika ku-60 siyavala uthi usubhalisile ubhalisile safika ku-60-ke hayi zongitwela